Igama lami nguPinky Gumede, ngiqhamuke Popfits SA. Inkampani yenza ama-juice okudetoxa for weight loss and for healthy living. Namhlanje we saw it fitting for us to be here and celebrate with uMashelembe. Njengabantu besifazane sizwele kakhulu ngokuphatheka kabi kwaMashelembe on the show, and we thought let's stand up as women and share our thoughts, share. Sengifuna ukuyenza ibe nkulu. Ke yokugcina ngingasheshi. Ke yokugcina ke manje. Okay. Igama lami nguPinky Gumede, ngiqhamuke Popfits. Namhlanje we saw it fitting ukuthi sibe la kwi-event i-baby shower kaMashelembe. Sizosharisha ama-juice ethu noMashelembe kanye nabantu bonke. So as to influence women to live a healthy lifestyle. Nanokuthi sithinteke kakhulu sabantu besifazane ngendlela uMashelembe atreateke ngayo on the show. So ke as a Popfits sithe asinikele ngama-juice kule event ngoba nathi as women sithintekile, and we say Mashelembe okwenzeke kuwena asikufiseli omunye umuntu wesifazane, ngakho ke sithi nabanye abantu besifazane sifuna babone ukuthi lesenzo esenzakele asibanga sihle. Thank you.